Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze isibalo sethu. Bangikhumbula kahle ngathi sike saba khona sakusaba nayo ivideo esebenza ngomdwebo ocishe uba nje. Kodwa kungenani ke asithi nomdwebo onjena. Sizama ukufaka kuthi umuqa ube negama phela sithathe ku A B C D E. Sizama ukuvula ama angles kuwona lo mdwebo wakhona. Khumula ukuthi siyazi ukuthi ingaphakathi le triangle uma ukuthi siyawathola abayobani 180 wama degrees. Asibone ukuthi kukhona naye singakuthola ngaphakathi kuwo lo mdwebo wethu. Uno A, uno B, uno C, uno D. Kukhona okungaphakathi. Ngathi yonke ingaphandle. Sengizama ukuvula i-angle lela ngaphakathi kodwa uyabona ukuthi ewethu ngaphandle. Kodwa ngathi kukancanyana singazama ukutholani? Ukuthola i-triangle lethu. Ngizama ukulidwebela la ngala eceleni. Ilele lithi A. Silithathe la ngaphandle. Yabona ukuthi umdwebo khona nako kunye. Ewa B. Ngithembe ngizokwazi ukuthi ngiqhubezele ngidwebe ngendlela okuyiyo. Bona imigqa ethe parallel le uma uyiqhubekisa nje kancane ukuthi ungadedeki ngoba nakubona imigqa emfishane base uyitshela ukuthi mhlawumbe ayikho parallel. Parallel wethu o B no B labaya. Qhubezele ngapha ngithi B. Kefana. Ya ngiyethemba kefana ukupho kunye. Nanka u C uno parallel wakhona nayo OC. Ungahamba lapha phakathi unqamule lapha ku B uyabona. uC wethu kanje zama ukuphinda futhi umdwebo wethu lo dwetshiwe suguqule sudwebe sibone ukuthi engabe itholwe kanjani yona lemdwebo ekhona la ngaphakathi nanokuthi ke imiphi imigqa eparallel imiphi imigqa esikhiphelane ama triangle. Uyabona ukuthi ithanda ukuba mningana imigqa parallel uma ususibukisisa kahle noma usubukisisa kahle lo mdwebo. Uzofana na ya D wethu lo ngubambe ngalapho. Shida ngubani parallel nalo waka D soba u E nangu E wethu. Yabona ukuthi umdwebo wethu basusonga la susidwebela kahle sesikhohlwe parallel ukuthi uba mfishane noma uba mncane kangakanani. Ukhona konke okuphelele sino A, B, no C, no D, no E. Uyabona ukuthi uma ukuthi goqa noma sisifaka indingilizi isibalo sethu ngoba uyasibona ukuthi ngathi siyalawonda. Uyabona ukuthi siphunyelwa yini? Uma umuqa uphelele kuthiwa yini noma indingilizi ayithi iphelele kuthiwa yini? Iloke ngikubhalele phezulu kuyimpendulo 360 degrees. Uyazi ukuthi uhafu wendingiliza ungu 180 degrees. Indingiliza uma iphelele ingu 360 degrees. Asibone la omunye umdwebo esingazama ukubona wona ukuthi wona ngabe ulingene nobani noma ngabe ungangobani. Noma umdwebo omme kanje nemlenze emgaki lo 2 4 7 no 7 uthi ngizama ukuthi ngithi ukudweba kahle ucace. Ya asivele subambe la. Asivele subambe ngalapho. Asivele subambe ngalapho. Zama ukubhalela ukuthi ke uma umdwebo ufana njengalona ngapha ngizobhala ukuthi uma uhlangana negama elinjengaleli usuke usho umdwebo unjengani. Usuke lo nguqalile usuke usho umdwebo oconvex lona uconcave. Concave ngoba yini uyabona ukuthi kuba khona la kuba ingojana nje bangikubhalela izimpawu leziya ezingena ngaphakathi ukuthi uyagoqeka kukhona kuba khona ukungena nanku no convex. Ungathuki ke uma ubona amagama njengalawa asuke esho emdwebo enjengalena.
uyabona ukuthi usungadweba amanye ama-angle aqhubekayo ngaphandle kumugqa noma kumdwebo onjengalona. Wona impela uyaba indingiliza, kodwa akuyona indingiliza enjani eqonde ngqo. Kodwa-ke nokho ngathi bungase uhlanganise amanani noma isisindo sama-degrees uzophuma u-360 wama-degrees.